Umhlangano wesigungu esiphezulu seqembu i-ANC owahlala ngoMarch nyakenye waphuma nesinqumo esithi wonke amalungu eqembu abhekene namacala abucayi kumele ashenxe esikhundleni zawo zingakapheli izinsuku ezingama-30. Ubuholi beqembu KwaZulu Natal buthi busithola bubhekene nenkinga ngenxa yalesinqumo seqembu njengoba kulungiselelwa izingqungquthela zokukhetha ubuholi bezifunda. Abaholi abafana naloyo owayemeya yaseThekwini uZandile Gumede nodokotela Ntuthuko Mahlaba abathweswa amacala bashenxa esikhundleni zabo eqenjini kulandela lo myalelo. Udokotela Ntuthuko Mahlaba waphinde wakhethwa ngo-11 ukuba ngusihlalo weqembu esifundeni eMalahleni yize ayengekho kwingqungquthela. Unobhala weqembu esifundazweni uMdumiseni Ntuli uthi ukungacaciswa kahle kokusebenza kwalomthetho kubeka iqembu esimweni esinzima. Ukukhethelwa esikhundleni kwe-ANC akukona nje ukukhethelwa esikhundleni, ukunikwa uhlobo oluthize lomsebenzi okufanele uwenze. Manje mangabe uzokhethwa bese ungakwazi ukwenza lowo msebenzi, kusho ukuthi ke manje uyabashodisa abantu ekufanele ngabe bakhethelwe umsebenzi othize okufanele wenziwe. Kusenjalo iqembu lithi likhathazekile ngokuthi umbiko kamehluleli uZondo usaphakamisa ukuthi kuphinde kuphenywe futhi izinsolo zokungenzi kahle kwabanye abaholi balo iqembu. uNtuli uthi amanye amaqembu ezombusazwe angakusebenzisa ke lokhu uma esekhankasela ukhetho lwango-2024. Kuyacaca ke njengoba besavele sikulindele ukuthi ekugcineni lolu phenyo lolu luzoba nomthelelo embuthweni wesizwe ngoba abanye babaholi bethu namalungu ombutho wesizwe azothinteka. Namanje futhi lolu phenyo kuthiwa liqhubeke lwenziwe ezinye inhlaka zomthetho nalo lisathinta bona abaholi bombutho wesizwe. Kusenjalo uNtuli uthi kulindeleke ukuba zonke izingqungquthela zesifunda zokukhetha ubuholi ziphothulwe kule nyanga ezayo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.